Sikubingelele futhi njalo. Yebo njalo sisi. Siyaphila. Ngizocela ukuthi sibheke ikhamera. Hey, yabona nje. Yebo. Into ezalayo la sisi siyobuza uCMC ukuthi indaba abantu bakithi bengasebenzi kodwa abangaphandle bayaqhamuka namaphepha angaphelele. Bayasebenza bonke kahle. So kule ngxenye yethu usuke sesiqalile nasesiyabona ukuthi cha iwona umsebenzi lo. Sesifuna ukuthi abakithi nabo bangene ngoba nalaba abanamaphepha. So siyakuCMC nje ngamanje sithi asihlangane sihambe siyozwa uvo lwabo ngoba namanje sisayilwa lento kathi sasiqala ukuyilwa phambilini sazama sagcine kuxoshwa abanye abakwethu nathi cha sikona ongakusho nje okwamanje. Nizoleke nani babukele emakhaya ukuthi kahle ingqikithi yalo mashi le ukuthi ukwazi ukuthi aba-South Africans abakithi bakwazi ukuthola amathuba omsebenzi avuleleke kungaqashwa abantu kuphela abangaphandle kodwa kugcwaliswe thina sizwe sama-South Africa. Okunye nisazoyijwayela nisazobonga hlala nathi sibukele emakhaya ungasishiyi siyabonga. Capita. Trafficking. We must go back to your countries. You are selling drugs in our own country. Go back to your country. All foreign nations must go back where they belong. Babukeli ndiyayibonela ke nani ukuthi asigamekweni sefikile. Asazi kwenzakalani nohambo luholela kahle. Kodwa ke okunye nokunye sizoyisukela babukeli. Hlala nathi ungasuki ungaseshiyi. Kodwa sithi ngendawo ozawuphakathi ukhona. Baningi bakhona. Nizosibonela ke nathi. Asihlale njalo babukeli. Nizolele imedia sikhona siyabonga. Masisa uthina igazi
Ngiyayibonela-ke nani babukeli ukuthi abantu bajabule kangakanani ukubona abantu esibambisene nabo siyama-South Africans sibambisene asiyenzi into simunye babukeli msweleni media sikhona esicela kini ukuthi nibe nathi ngakho babukeli ngiyanicela ngiyanicela nibe nathi sisekhona siyatholakala. Ngiyayibonela-ke babukeli ukuthi hhayi baningi abantu abakhona sijame sibabona kancane kancane umfundisi uStrike naye ukhona Jacinta ukhona uPhakela Umthakathi ukhona okwamanje nabe sisababonile sinethemba ukuthi baningi esisazobabona and futhi siyanithembisa ukuthi sizothatha ama-interview kubo sizwele kubona ngabanye ukuthi kahle kahle iqhubani kwenzakalani ngale masha namhlanje. Babukeli yibani nathi ningashiyi sindawonye. Babukele emakhaya sisekhona semzweleni media angihambi ngedwa-ke manje ngihamba nomfundisi uStrike okuyena owaziwayo ozosichazela kabanzi ozosinika ingxenye yale mashi esinayo njengamanje ePinetown. Mfundisi ngibingelele. Sibingelele sibonga kakhulu ithuba sibingelele bonke ababukeli sila ePinetown kwiqiniso kwimashi and mashi. Yes. Okay, ngicela ukwazi-ke baba ukuthi imashi yanamhlanje ithini kusaqhubeka kuyona lezi nkulumo ezayishiwo kule mashi enkulu. Iqiniso lithi okwakukhulu ngomhla ka-30 kusaqhubeka kusekukhulu namanje ngangokuthi asilwi nobuntu asilwi nabantu kodwa-ke uNkulunkulu usibeke ey'ndaweni ey'hlukahlukene wasazi emhlabeni-ke kune-system yakhona ukuthi umuntu uma efuna ukuya ngale funeka enze kanjani umuntu uma efuna ukuya ngale funeka enze kanjani uma engakwenzanga lokho ingakho kubona kunje abantu ngoba kusho ukuthi abayenzanga indlela yokuthi babe la okufanele ukuthi babe khona asilwi nabantu sila nendlela yokuthi umuntu ufike kanjani nokuthi unayo yini into enza ukuthi ahlale kulolu lizwe. Engicela ukwazi-ke mfundisi ukuthi le mashi le ekhona lelokhu iqhubeka ukhona yini ushintsho oluzoba khona esizweni sakithi? Ushintsho olukhona kakhulu umhla ka-30 wenza ushintsho olukhulu ngoba baningi abantu abaqashiwe baningi abantu in fact nje yenza ushintsho olukhulu ngoba abantu abasekho abantu bekufika abasekho yindaba bengasekho uma ukuthi bebenazo incwadi zokuthi babe se-South Africa uthethe ushintsho olukhulu kakhulu. Okokugcina-ke mfundisi ukuthi ungidlulisele amazwi kubabukele emakhaya ukuthi athini amazwi akho noma iziyalo zakho. Amazwi ami engingawasho ukuthi emhlabeni singabantu bakaNkulunkulu sonke kodwa ey'ndaweni esihlala kuzo noma yes uNkulunkulu asibeke kuzona iy'ndawo kuney'ndlela efuneke siyilandele okuyizona ezisenza ukuthi sihlale kahle endaweni. Ngiyabonga ithuba mfundisi ngiyathemba ukuthi okunye nokunye sisazokuthola ezimashi iqhubeka. uNkulunkulu abagcina abantu simashe kahle kungaliwa akushawa muntu kodwa sithi abantu abaveze izinto ebavumela ukuthi babe la ezweni lethu. Okugcina
babukela umbuzo engicela ukudlulisa kumfundisi uthini uqhekeko phakathi kwaMphayile Umthakathi noJessica ngoba kuzwakala ngazuthi kahle kunenkulumo ekhona. Hayi ukuthi ingcwabethu asikwazi ukufakaza ngayo kakhulu izinto ezishiwo abantu ngoba njengamanje mobuka la ngemuva ukhona uJessica ukhona uPhakile Umthakathi so manje asikwazi ukukhuluma izinto esizithola kuma social media singenazo isiqiniseko sazo. Okusho ukuthi vele inkulumo ekhona kungaba mankulu ngeke saza ukuthi sikwazi. Hayi asazi ke la. Hayi kulungile mfundisi ngiyabonga. Ngiyabonga nani babukeli ukuthi abantu bajabule kangakanani ukubona basesibambisene nabo siyama-South Africans sibambisene asiyenzi into simunye babukeli msweleni media sicela kini ukuthi nibe nathi ngakho babukeli ngiyanicela awu ngiyanicela kubi babukeli kubi nani niyayibonela iy'thuthuthu ey'phume ngobuningi bazo ngoba zilwela lento yokuthi awukwazi ukuthi ama-South Africans engahlala engasebenzi while kuqashwa iningi labantu bangaphandle. Hayi niyabona nani babukeli, hayi niyayibona ngapha nangapha kubizwa uZulu kusabela uZulu yonke indawo okusho ukuthi amathuba omsebenzi asakhona futhi asazoqhubeka avuleleke. We will march until we win. Bahambe.
every Thursday. njalo kuthiwa mabahambe indeed bazohamba. Sicela ukubuza la bhuti wami ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngale mashi eyenzeka la. Ngingathi ngithokoze kakhulu egcineni kwakho konke abantu bakithi bahluphekile. Masingasukume thina siyintsha sihleli sibukele izwe lethu lilahleka kumele kusukume thina. Kukho konke nje ngijabula ukuba la futhi ngikhona 100 ngikhona ngalokho kumele ngifike ngakanye inhliziyo. Hayi siyabonga niyayizwela ke nani ukuthi impela kunjalo. Sizwe linye akekho ophumele eceleni ngokwakho umbono noma ngani bathi siyimbumba sibambisene singabantu abamnyama ngoba ilokho phela vele okubalekile ukuthi sibambisane ukuze nesizwe sethu sizokwazi phela ukuthi sigweme izinto engelungile ezenzekayo ezweni lethu.
babukele emakhaya nayibonela-ke nani ukuthi iy'tolo zonke sesiy'dlulile zivaliwe. Asinaloku ulwazi ukuthi yivaleleni, zivale unomphela noma ivalwe ngoba isazophinda iphuma. Lokho asikwazi. Kwazi-ba mhlawumbe sizothi zidlula nje baqhubeke basebenze njengonjwayelo yabo. Hhayi, lukhulu okusamele kwenziwe. Sidinga ukuhlangana singama-South Africans, sibumbane, sikwazi ukunqoba isizwe sethu as ama-South Africans. Ilokho okubalulekile ukuthi sibambisane sibe imbumba, ngoba akukho okuzophumelela uma singabambisene. Sidinga ukubambisana ukuze konke esikwenzayo kube impumelelo, ukuze laba aba-unemployed bakwazi ukuthola imisebenzi basebenze, izinga labantu abangasebenzi likwazi nokuncipha, ngoba ilokho okubalulekile. Kunemindeni ehlulekayo ukubeka ukudla etafuleni ngenxa yokuthi baningi bathathile izwe, bathatha imisebenzi yethu bengabantu bangaphandle. Ma-South Africans kubalulekile ukuthi sibambisane sibe imbumba, niqhubeke-ke njalo nizibonele okwenzekayo. Babukele emakhaya sisamile njengamanje, kodwa lokho akusho ukuthi uhambo lethu seliphelele, kusaqhubeka. Kwazi-ba mhlawumbe sizothatha usuku lonke, asazi. Okwenu babukele ukuthi nihlale nathi ningashiyi size sifike emaphethelweni. Kuningi enizazokuthola, sisazo-interviewa labo esimele ukuthi siba-interviewa bakhona abazikhulu, nizwele nani ukuthi kuthini uvo lwabo.
Nani niyasibonela ukuthi kuningi obekuhleliwe ngale mashi, abanye baze bayibuza kwakhona ukuphikisana ukuthi kahle kahle ngabe uJacinta noPhakela Umthakathi basandawonye. Bathi-ke niyasibonela-ke nani ukuthi hhayi konke lokhu kade kukhulunywa bekwamampunu njengamanje bahlangene babambisene kuyona le mashi up until lokho esikulwelayo singabantu abamnyama kuze kube kuyafezeka, because akukho okunye edlula lokho. Njengoba nakumashi enkulu kwakudalulile ukuthi amamashi asazoba khona up until bonke laba bokufika bayaphuma bayaphela babuyele emazweni abo. Lokho kwenziwa ngoba ku-avoidwa ubugebengu obenzekayo nezidakamizwa ey'phuma ey'dayisela isizwe sethu. Abantu bamoshekile, iy'mpilo zabantu ziphelile ngenxa yokulawulwa abantu bangaphandle. Sizwe simnyama, sizwe sama-South Africans, siyacela ukuthi nibe imbumba sihlangane njengoba noJacinta noPhakela Umthakathi bekwazile ukuyibamba sukela ekuqaleni kwaze kwayimanje. Futhi sinethemba ukuthi even ekugcineni sizobe sinawo abazokushiya konke lonke lolu qhekeko oludalwa ngabantu alizuphumelela. Ngobani? Umuntu ngumuntu ngabantu, sihlangene konke sizokwenza ngokuphumelela. Amanda. Vimba machi vimba. Vimba machi vimba. Pambili uJacinta pambili. Kwethu izwi angalo ngifuna ukulizo lokuthi practice le machi namhlanje kanti ngizobalisa. Ngiyaxolisa uPhakethi bakwethu isizathu sami lokho ngesazi uma kuJuly sokusesontweni. Namanje ngidonshile esontweni lezayo. Into engiyithanda uthando bakwethu. Bese ngiyabonga bakwethu ukuhlangana lokuhlangene engathi sizahlangana njalo bakwethu. Kodwa kulesikhulu ngathi basikhuluma ulibonodwa bakwethu. Uhulumeni mina ngoba ngiyakithi ngomhlaka 4 November abenze kokodwa. Siyavota namasamashi. Until we win again. Izwe elethu ngelanga amakwerekwere wahamba nemafofuna ikwerekwere lesithuthi ayingeke futhi nabelenkanisile namhlanje umafofuna ikwerekwere lesaloni ayishuka ukuthi phethana nasebenza
Media manje ngihamba noSelempini ozosichazela kabanzi ngemashi ebiyenzeka emthwalweni ngoba abanye bethu ababanganalo ulwazi ukuthi kwenzakalani noma sike siyezwa ngandleleni ukuthi kuthiwe laba bokufika bazohamba bazofika ekhaya manje sicela ukubuza ukuthi ngabe konke lokho kuyiqiniso yini? Ngicela ungiphindele zizi ikuphi okuyiqiniso? Sike sezwa Yeah. ukuthi imashi lasemthwalweni Yeah. kwakuba khona inkulumo ezithi laba bokufika bazohamba bazoqhubeka behlale khona. Esicela ukwazi ukuthi ngabe kunjalo ngempela noma kuzoyekelelwa vele kube kanjalo. Hayi dadewethu, umthwalo uma ngaba uyi-South Coast, e-South Coast ikwerekwera selfoni. Ngicabanga umthwalo uyi-South Coast. Akekho umuntu osemthwalume ongaphezulu kwabantu basemthwalume. So sabantu base-South Coast so aswafuna amakwerekwera okusho ukuthi indlwabe ethi le njalo yamanga. Amakwerekwera emthwalume azohamba, aseqalile futhi ahamba. Dadewethu. Niyayizwela-ke babukela ukuthi impela lokhu abantu abakushoyo bathiwa kungamampunge sibambisene indawo ngey'ndawo kuzokwenza isiqiniseko sokuba bokufika bagcine behambile ngokuphela. Siyabonga ithuba. Bonga mina dadewethu. Ngiyabonga. Hayibuye South Africa. South Africa. Hayibuye. Isiqine mhlali wase-South Africa qina. Qina mhlali wase-South Africa qina. Sihole nje since amangobe esezuma sihole. Sihole nje since azinhle amangobe esezuma sihole. Amandla. Phambili nge-march and march phambili. Phambili nge-march and march phambili. Qina mhlali wase-South Africa qina. Qina mhlali wase-South Africa qina. Amandla. This is a memorandum going to the Shoprite Group, the Checkers 6060, Bingo Delivery, CMC Global Outsourcing, Department of Transport, the Department of Home Affairs, the Department of Employment and Labor, the Department of Chamber and Commerce in Industry, NPC, and all law enforcement agencies. It's an employment of national in conflict, of foreign nationals in conflict with Section 8 of the Employment Services Act 4 of 2014. Over the past 10 years, South Africa has experienced an unprecedented level of unemployment, the decline in the growth of our country's economy since 2008. Because of the global economic meltdown, the geopolitics, economic instability in the continent, and corruption in our government has resulted in many South Africans losing their jobs. The March and March movement is mindful of the fact that South Africa is not an island. It exists within the community of nationals. It subscribes to the principle of the universal human rights. However, the movement will not allow distortion of these principles, which is aimed at dehumanizing South African citizens. Today, millions of South Africans live below the poverty line. Many opportunities that should be enjoyed by South Africans are enjoyed by foreign nationals, while the government is doing everything to protect foreign nationals at the expense of poor South Africans, who have been declared as persona non grata by the state, but only important when it is time to vote. South Africa continues to face extremely high levels of unemployment, particularly amongst young people. The app-based delivery service requires practical driving skills, knowledge of local areas, and good customer service skills that many unemployed South Africans already possess. We therefore submit that this sector presents a valuable opportunity to create employment
and that suitably qualified South African citizens should be prioritized for these opportunities. We demand that no foreign national should be allowed to do business or be employed in this sector, as this is not a scarce skill. The employment of South Africans in the sector will help reduce social ills, reduce the rate of unemployment, and it will teach companies that the law must be respected by everyone at all times. Section 38 of 1 of the Immigration Act 13 of 2002 prohibits employers from employing illegal foreigners, persons whose immigration status does not permit them to work, or foreign nationals in positions that fall outside the conditions of their authorized status. This provision places a clear obligation on employers and labor workers to verify that every foreign national employed in the delivery sector possesses lawful authority to work in South Africa, for which in most instances it is not the case. The Employment Services Act 4 of 2014 regulates the employment of foreign nationals in South Africa, especially Section 8 of 2A provides that given South Africa's high employment rate and the fact that app-based delivery services require skills that are widely available among South African citizens, we respectfully call upon employers and the relevant authorities to ensure strict compliance with this provision when recruiting delivery riders. Concerns raised by the sector. The practices adopted by companies within app-based delivery industry, the breach of regulations, the legislation is a serious concern with great ramifications, regardless of whether workers are employed directly or through labor brokers. They are entitled to fair labor practices in terms of Section 23 of the Constitution and the Labor Relations of Act 66 of 1995. Accordingly, the movement calls upon the government, the business chamber and business in general to ensure that all delivery platform operators, logistics companies, and labor brokers comply fully with the Labor Relations Act 66 of 1995. The Basic Conditions of Employment Act 75 of 1997, the Employment Services Act 4 of 2014, the Compensation for Occupational Injuries and Diseases Act 130 of 1993, and all other applicable legislation, in particular the riders, demand the following. Every rider should be adequately insured while performing delivery services, and employers ensure compliance with all statutory obligations relating to occupational injuries and compensation. Employers should register qualified employers for compensation in accordance with the Compensation for Occupational Injuries and Diseases Act, and ensure that injured riders receive the protection and benefits provided by law. Delivery pricing should be transparent, fair, and consistent. Riders should be informed of the mechanism used to calculate delivery fees and should receive equitable remuneration for services rendered. Customer tips should be fully disclosed to riders. The delivery application should clearly reflect all tips received and ensure that riders receive the full benefit of the tips intended for them. Company policies, operational rules, and contractual terms should be clear, transparent and readily accessible to all riders. Any amendment to company policies, operational requirements, and contractual terms should be communicated to riders in advance and should comply with the Labor Relations Act
the basic conditions of employment, and all other applicable labor legislation. Labor brokers, recruitment agencies, and delivery platform operators should be subjected to regular compliance inspections to ensure that employment practices comply with South African labor and immigration laws. The demands of the March and March movement on behalf of South African delivery riders calls upon relevant stakeholders and the government of the Republic of South Africa to strengthen the enforcement of Section 19 and 38 of the Immigration Act 13 of 2002 to ensure that all foreign nationals working in the delivery industry are lawfully authorized to do so. Enforce the Employment Services Act 4 of 2014 and ensure that employers comply with the laws governing the recruitment and employment of foreign nationals. They must also conduct inspections of app-based delivery companies, labor brokers, and logistics operators to ensure compliance with immigration and labor legislation. Prioritize suitably qualified South African citizens for employment opportunities in the app-based. I thandayo lento abantu befika, right? Wonke ama-police station sohambayo bakhona sonke isikhathi amaphoyisa afuna ukusebenzisana nani. Bambelelani kulawo maphoyisa akhe. Lawo iwona azomsiza. Ngiyamtshela khona akona wonke amaphoyisa afanayo. Ngingafunga nongiphalile ngiyantshela. Ngisho nakuyona i-prime time abona wonke amaphoyisa eGebeni. Ngizomtholela-ke mina eli-right. Yes. Ngizomtholela mina eli-right. Ngizomtholela. All right. Oh yeah. Okay. Isikhathi sesangishayo. Sekuthiwa sengikhulume kakhulu. Sengifuna ukubuyela ku-Checkers. Imani esengibuyela ku-Checkers manje. Senginikezile isolution yalento amaphoyisa. Manifuna ama-video afike kuthina wathumeleleni ku-page lethu March somsiza azofika. All right. Sengibuyela kulento yaka-Checkers 6060. Umnotho wase-South Africa siyawuthanda futhi siyawuhlonipha futhi siyawuthanda ukuthi usebenze. U-Checkers 6060 udlala indima enkulu ekuthenini umnotho wezwe ube khona. Kodwa angeke sivume u-Checkers ungayilandeli umthetho wase-South Africa. Umthetho wase-South Africa awuvumeli u-Checkers ukuthi uqashe umuntu wangaphandle, especially ngisho ngabe kuthiwa une-passport, ngisho ngabe kuthiwa unani. Ngoba imani ngichaza. Ngifuna uyichaza kahle. Sinenkinga la yokuthi abantu bangaphandle ibona angithi lamazwe abo baqhamuka ithuthu vele sebeyakwazi ukusigibela. Akuyona ke iphutha lethu lelo. If u-Checkers ufuna abantu base-South Africa bagibela ithuthu, thina siyijwayele. U-Checkers awufundisa abantu bakithi ukugibela ithuthu. Ngathuka ngacishe ngoma ngibona ivideo ku TikTok, mhlawumbe khona bayibona le video. Kukhona umuntu oyenza interview ebuza umuntu wa-Checkers ukuthi bahola malini. Washo imali enkulu nje ngibona ukuthi lokuyaphileka ngale mali. Yabo kahle nje kamhlophe. Wase yambuza lo muntu ukuthi owakephi. Yathi indoda isuka eBurundi. Ukusuka eBurundi. Ngicela unichazele ukusuka eBurundi uze la uhamba u2 or 3 days. Ukuze ufike la. Wathi seyibuza le ndoda ukuthi ifike nini, wathi 6 months ago. ISouth Africa njengamanje ihleli number 1 ezwe emhlabeni wonke jikelele kwi-unemployment. Ithina lizwe elihamba phambili enganayo imisebenzi kudlula yonke amazwe emhlabeni wonke. Kwenzeka kanjani ukuthi u-Checkers ufuna umuntu eBurundi ozodrayiva isithuthuthu lesi engabe ufundisa abantu bakithi ukudrayiva isithuthuthu? Okay.
ngeke siyayilungisa leyo nto, right? Siyayilungisa leyo nto. Nabo bhuti bethu niyabona ukuthi kanjani mina bhuti waka-Checkers ngikhathele ukudilivela u-Checkers izandla ey'ngcolile ezimnyama. Babukeni baklini kanjani, babukeni. Bayayifaka ne-roll on, babukeni, babukeni. Ney'thuthuthi zabo ziklini, bukani iy'thuthuthi ziklini kanjani. Angeke sikwazi ukuthi njalo kufanele uqale uvike ikhwapha before uthole ukudla. Sesikhathele Nkosi yami, sikhathele. Sicela abantu bakithi basebenze. Abangakwazi ukugibela ithuthuthi nizobathenga. Umthetho wesho njalo. Niyakwazi. Ningathi-ke nani masenidrive ithuthuthi bese nani niphindela nenze lento ebuyenziwe lapho. Sifuna niqhubeke beclean kanje. Niqhubeke nihloniphe umsebenzi, niqhubeke nihloniphe nani. And imali yenu iyaphileka ngayo kakhulu nje futhi. Asikhathele abafana le emalokishini. Inqoba abafana bahlala emalokishini abangenzi lutho. Nawo umsebenzi ukhona. Abantu bakithi sizicela ukuthi basebenze. U-Checker 6060 uzobaqasha abantu bakithi leso. Uma niyangizwa ukuthi ngithini. Kuphela nje noma sizobanika noma inyanga eyodwa. Imani phela. Imani. Ngizwe phela. Ngizwe phela. Sizoba ngilalele phela. Ngilalele. Uma niyangizwa ukuthi ngithini. Kuphela nje noma sizobanika noma inyanga eyodwa. Imani phela. Imani. Ngizwe phela. Bese abatrain abantu bakithi ngoba akwazi mina ukuthi abaqhubeke baphula umthetho. Namhlanje sobacela ukuthi labantu babo banganamaphepha behamba.
Imani-ke, imali singaqeda. Ibeke manje. Izolinda interview. Alright, wo. Okay. Njengamanje bakhona labazosayina le memorandum esishoyo, right? Imani bazowakhipha. Phela ngoba silazi uzonegotiator. As-negotiate sizosho ukuthi umthetho uthini, right? So mina into engifuna ningenzele yona. Ngifuna nina nibe nilando obhuti bethu engabaclean bawuthanda umsebenzi. Bakhona. Alright. Nibe nibatraina-ke nangey'thuthuthi zenu. Bathole ama-license. Bakhona banawo right. Okay. Sesivumelene vele ukuthi next week siyeza. Sizoyenza sure ukuthi leyo process iyenzeke. Njengamanje sebevumile i-management yala ekhaya ukuthi sizohlala nabo next week siqale i-process. Alright. So okwanamhlanje besizobazisa nje ukuthi baphula umthetho. Sicela baye ukuphula umthetho. Asiceli, as-negotiate besizosho. Right? Asibuzi. Kunjalo nje. Ayixoxisa into enomthetho phakathi ayixoxisa. Njengoba nathi singesikwazi ukungena la sifike sizobhidliza sifike sishise senze in ngoba umthetho awuzivumeli. Yabo? Njengoba nathi besimasha befuna sohlala phansi si-applye. Yabo? Senza ama-safety meeting sihloniphile nathi umthetho. Yabo? Ngoba if bethi phela bona bafuna ukuhlonipha umthetho, shothi nathi asingawuhloniphi umthetho. Yabo? Lento yokuhlonipha umthetho ikanje. So nathi siyathanda ukusebenzisana nohulumeni senzeni sihloniphe umthetho. Kodwa nohulumeni awenze njani? Awuhloniphe umthetho. If umthetho uthi umuntu wangaphandle afanele aqashwe owase South Africa ekhona okwazi ukwenza lo msebenzi, awuhlonishwe umthetho. If uthi umthetho umuntu wangaphandle olanga ngemthetho kufanele adeportwe, awuhloniphe umthetho. Besizobika lokho asixoxi bakwethu as-negotiate. Amaphapha phansi lento siyenzekile azizile ukuzonegotiate abantu besobatshela, right? Mina nje okwenu ukuthi nilungise obhuti bethu ukuthi bazosebenza. Ayixoxisi nje lento. Siyabonga. Akekho ozoxosha la. Okhona babhlokwayo. Babhlokwa kwi-app. Okay, siyoxoxa leyo nto manje. Akekho umuntu ozobhlokwa kusakhona umuntu wangaphandle la. Nani bantu base-South Africa sengiyivala nje. Yekani uqashisa abantu bangaphandle endlini zenu. Phekwa lokho yekani ukuthi nibasize nibanike ama-ID abanye benu niyabashada futhi phekwa lokho. Abanye benu nithenga kule y'tolo zabo. Yekani ukuthenga ey'teleni zabantu bokufika. Yekani. Ngoba nangu yabobhuti nangu uzongitshela isimanga. Muphi angisamboni. Angantshela isimanga ukuthi sibambe kule app kwi-group khona i-group abanayo le ya 6060. Bebekhuluma bethi angeke they not going down without a fight. Into esibambile. Bathi okulandelayo bazofaka upoison ekudleni kwenayo lento nayo angiqamba manga nayo. Ngifuna niyibone angiqamba manga. Sibambe oyedwa wabo ebhale leyo nto nayo i-conversation yabo kwi-group yabo. Bethi manje sebezofaka upoison ekudleni kwenu. Qhubekani lokhu nidlake. Sengiyivala nje. Sengiyivala ngoba khona ama-members of the media la. Khona ama-members of the media la. Namhlanje kuseni sithole indaba ezibuhlungu ukuthi omunye wobhuti bethu oyi-celebrity esasimbonga kuleya masha ngomhla 30 sithi siyabonga umsebenzi wakho omuhle awenzayo. Namhlanje kuseni uyangifonela uyangitshela ukuthi usisi wakhe usesibhedlela. Usisi wakhe ubesonta kumfundisi waseBurundi. Umfundisi waseBurundi aze kuyena ambuze athi yindaba wena ubhuti wakhe eyi-celebrity lokho engena lezi zinto ze-march and march. Emva kokuthi asho njalo athi usisi mina ngazi ukuthi izinto ze-march and march ubhuti kanjani ngoba ubhuti phela umuntu naye umdala uyakwazi uzenzela iy'nqumo zakhe. Umfundisi waseBurundi kuthiwa ibingamphethe kahle lento.
Sekusuka lapho namhlanje kuseni umfundisi lo waseBurundi angena endlini yasisi ewumuntu ocela usizo. Wathi esuka afica usisi nengane yakhe ingane na 14. Thiwa ubaqabhe ngocelemba ka43. Njengamanje usisi usesibhedlela. Masuka la siyakhona sifuna ukuyombona. Into engizama ukunitshelela yona lento ukuthi ngicela nigade. Ngoba nizoloku nitshela ukuthi abantu bokufika nihlelisene nabo kanti akusahlelisene nabo. Musani kulokhu nenze ngazi ukuthi ukuhlonipha umthetho wase South Africa ku wrong. Phekwa lokho kukhona umholi wethu wase Eastern Cape. Naye wathi aqeda ukuphuma kwimashi bamlandela kubo endlini bambulala. Uyafihlwa nje kule weekend. Umholi ohamba phambili le eEastern Cape. Sengifuna ukunicela ukuthi njengamanje isona isikhathi sokuthi njengemphakathi nibambisane. Kungabi khona amaxoki phakathi kwenu. Kungabi khona abantu abadayisanayo phakathi kwenu. Makhona isigebengu siyasibopha. Kodwa engakusho ukuthi masingalwi thina manje njengoba bekapha abantu bebadala kanje awucabange izingane zakho wena ungasekho sefanele ziyivikele kulabantu abanje. So namhlanje lempi ayisekho ngawe isingengane zakho. So ngiyanicela ukuthi nibe serious nithathe serious lento yokumasha akuwona umdlalo. Asidlali yebo kumnandi sicule emamashini but lento iyimpi eserious inempilo zabantu phakathi inekusasa lezwe phakathi. So njengoba sila asiqhubeke phambili nomzabalazo sihloniphe umthetho kodwa nomthetho awusihloniphe nathi. Amandla. Okay ngizocela ukubiza ubhuti waka Checkers sizosayina la memorandum. Alright, so i-agency eqashayo abantu imani ke uzoyisayina ngifuna ayisayine. I-agency uzomala uyasacela uze ngapha. So imani wasayina. Ngifuna ukubona. Uyanhlupha. Bacela ubathembisa ukuthi umthetho nizohlonipha. Relax angithi. Kuzwakele. Uthi kuzwakele. Imani yehlisani khona nizomuza. Yehlisani ngoba sifuna ukwenza sure ukuthi bazwile ukuthi umthetho uyahlonishwa. Njengoba lesila nathi sihlonipha umthetho asikaze silimaze lutho size safika la. So makuhlonishwa umthetho sonke siyawuhlonipha sicela ukubezwa bepledge ukuthi umthetho bazowuhlonipha. Imani. Okay. Alright, so i-company esinayo la imani ke. Ngiyazi ukuthi nithe nifuna uShawn. uShawn akekho lo umphathi wakhe uShawn. Okay. Iman. Bayakhala bafethu ngala. Okay. Nanga kumfethu uzoyisho ipledge ukuthi bayathembisa ukuthi nabo bazohlonipha umthetho. Hayi kuzwakele uzohlonishwa umthetho uzolandela njengoba unjalo. Alright. Inkinga sebeyahamba ke manje. Kodwa njengoba ngishilo ukuthi next week sizobe sila thina. Sizoyenza sure ukuthi lento abayishoyo yokuhlonipha umthetho bayayenza. So mina ngingathembisa personally ukuthi sobe sila. Ngisho lokhu ngoba angikhumbuli noyedwa. Angazi noma sizakhona. Ziningi inkampani ezikhona ne. Khona uLwethu Dash. ULwethu kunama-agent amaningi manje asazi ukuthi ubani oqasha ubani ongaqashi. So okay.
ngize manje nasazi noma fanele njani amaphoyisa sithi awasize ngoba nathi sihlomba umthetho salenza umsebenzi wakhe sacela abaphathi abakhulu besilwele nathi imetropolitan kahle sihlumeza kakhulu siyabonga akekho umunye osala ngephutha abafowethu hayi siyabonga wazi uzobuza uma ufuna ukubuza na uCMC bafowethu engathi kulungile Haya sibuyile suku simsoleni media angihambi ngedwa ngihamba nobaba uThusi okuyena ingcenye yabantu bakwa 66 Checkers engicela ukuthi asichazele kabanzi ukuthi kahle luthini uvo lwakhe ngalesigameko esenzekayo khona namhlanje. Mfowethu dadewethu angazi ngathini lolu suku kade salilangazelela beswabona mashe ehamba yonke indawo uyabona kodwa sinenkinga ukuthi hey ilaka lethu lozokala kanjani thina ku 6060 siyababona umfowethu uxakela uthakathi bambela kude no much and much angizabona into le but thina besifuna into ezoba specifically for 6060 yabo sibe happy ukuthola ukuthi hayi imashi ivumelekile sekuapplyile kwavunywa namhlanje lona suku sohlangana la esigamekweni angizabona senzeke ilokhuzana lolu suku ukuthi beyiphumelele angazi khona konke okunye engicela ukwazi because ngike ngabona kancane iportfolio mhlawumbe kanje post thizeni angazi ama classes engicela uchazela ababukeli. Okay angazi ukuthi lo post oyibonile kodwa njengamanje angikhulumeli inkampani angikhulumeli futhi uCMC noma uCheckers noma uPingo uyabona ngisikhulumela mina lo driver njengamanje kule program eqhubekayo kwa CMC la ngaphakathi iqale last year yokuqeqesha intsha iyouth ena 21 and below ngicabanga ukuthi ufuna ungabi no 22 but muqeda uno matric no 21 bayeza bakufundise ukuthi right kanjani isithuthu bakwenzisa nelearners bese bekwenzisa futhi nezinto eze safety ngaphandle emgaqweni yabona lo ukuthi wenza kanjani uba cautious mangabe urider isithuthu egcineni bese bekutholela ilearners okuyiyona ekuvumela ukuthi ukwazi uzosebenza kwa 6060 yabona mase beqedile bese bona futhi inkampani bese yakuplace futhi site okusho ukuthi usuthola umsebenzi. Hayi ke niyayizwela ke nani babukeli bemzoleni media ukuthi kahle kahle Checkers 6060 awugcini ngokulwa kodwa futhi uphinde usize labo njengoba sechazile ubaba ukuthi akhona amaklasi noma kukhona izinto abazikhiphayo ukwelekelela nabo ngoba niyabona ukuthi intsha eningi ayisebenzi ihlele emakhaya igcina sayenza izinto engafanele ukuthi sizenze. Babukeli nani niyayizwela ubaba konje ubaba bangicela ubaba uThusi okunye usuqedile ungaqhubeka okunye bengicela ukuthi ngiqede njengoba kunalentshumo eyenzakalayo la eSouth Africa ukuthi ukukhishwa abantu labo kufika angithi kuzoba ne shortfall emsebenzini kuzoba ne shortage abantu abaningi kuzoba nekhala eningi sidinga singakwazi ukumaintain umsebenzi standard somsebenzi bese ngiqhamuka lesu lokuthi ngithole abantu engizobafaka egroupini bayangitag abantu emagroupini abafuna umsebenzi it doesn't matter ukuthi wa 6060 noma upa 8 noma uka Mr D mangabe ufuna ukusebenza la 6060 ungena ku cellphone yami ungithinte ebese mina ngikufaka kwi group bese siyaxoxa ukuthi ufuna kube nani ukuze uqashwe la ka CMC so abantu abaningi sebeqalile bayasebenza baya benza ama test from Tuesday balethela so nana izolo futhi namhlanje khona bezile futhi la so lento lona i-ongoing ngiyacela ukuthi abantu abafuna ukusebenza ku 66 South Africans bangithinte mina ngizobe sekubachasela ukuthi kwenzakalani mangabe une-learners noma une-driver's license bese ukuthi labo abafuna ke-learnership ufuna kube no-matric ube no-21 years. Ayike nizweleke nani babukeli ngoba buthi usesekudalulile konke uphinde wakuvezela ke nokho ukuthi uyatholakala na ku TikTok angizibabezi umfene so mamfuna uzomthola ukuze yonke imininingwane oyithonayo uzobe usuyithola kuyena. Siyabonga babethu. Siyabonga kakhulu ngiyathokoza.
babukele emakhaya. Sekhona-ke Imzweleni Media ekweni esicelayo kini, sicela ukuthi nifollowe, nisubscribe ku-TikTok siyatholakala, ku-YouTube sikhona, kanjalo naku-Facebook siyatholakala. Siyakwazi ukukhiqizela indaba ezimnandi ezojabulisa wena mbukeli ekhaya. Ithini into manje? Futhi mama uzongena la, sibonele ngemuva. Noma umama yangemuva.